Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for your love and support. I appreciate you. Igumbi Lamakhosikazi episode 2. Macele Mayeni Makhumalo. Isihloko besithini Inlaws. Ukuthi ama-inlaws angenelela kanjani emshadweni yabantu, kweminye igcina isibhidlika, eminye kugcine konakala. So ikhona incwadi ebhaliwe sizoyifunda nayo, but ke sizoqala siyibeke le ndaba le ngendlela le esiyaziyo, mhlambe nawe experience oyaziyo o into ekhona eduzane. Kakhulukazi ke umother-in-law ufike ekhulise ubhuti, emfundise, uthola ukuthi omunye uclose kakhulu noma mase sifika isikhathi sokuthi usethatha istep sokuthi manje usefuna ukuba nomuzi wakhe, akafuna uma wakhe ukumdedela. Omunye uma azibona inkomo ukuthi zihambile zayolobola, kodwa inhliziyo yakhe nje ayifuni. Kangangokuthi sike sibone la kuma TV shows la bani avela sengohla amagama khona, kuvezwa imindeni exabeni, kubonakala umother-in-law ethuka umakoti ethi akafuni nokuthi nje abe kunyawo lakhe la. Mase uyambheka umakoti ukuthi hawu usisi omncane lo, umama mdala, manje pho kubangwani ngoba phela kuyafana nokuthi ingane yakhe. Imangaze leyo nto ngoba iyathusa ukuthi hawu umzali phela lo, ngoba nangokosiko uma sekuphume inkomo ngalaba yami welcome umkhwenyana, kwazi ukuthi lo usefana nelunga lala ekhaya, nomakoti la eyakhona kusuke kwaziwa ukuthi khona ozayo, ngoba maziphuma izinkomo ziphuma ziya komunye umuzi kuba nalezo zinto ezenziwayo zamasiko. Mase kunjalo akusekhona ukujola, sekuyaziwa ukuthi laba babili sebenendlela abayithathayo ukuthi manje bazoba nekhaya, bebe nomndeni. Kwenzeka kanjani ke mase kuqalwa indlela enjalo umother-in-law engathandi ngengane yakhe noma engafuni? Kokunye ke izathu kwenye into engahlangana nayo nami ngibhala ukuthi omunye umzali usuke ebuka ingane yakhe mase cabanga ukuthi lo emthathayo akazukuyiphatha kahle, ngoba phela izwe linezinto eziningi, kuyabheda nabanye osisi bagangile. Kanti futhi ke nangapha uma ngentombazane yakho usike ecabanga ukuthi hey mhlambe yisigebengu kunjani, kodwa labantu bayathandana. Kodwa kakhulukazi ke isihloko besigxile ku-mother-in-law, umama kabhuti. Usisi ke ubhalile ke incwadi ukuthi umkhwenyana wakhe akamphethe kahle, nabasemzini abamthandi, futhi usayida nabo, ecela kusizo ngoba uthi usehambile, inkinga uyasaba ukuthi uzoyisola egcineni, egcine eseyedwa. Into engifikelile makufunda lencwadi ukuthi as women it is very important to have your own money. Why ngisho njalo? Abanye abantu bayashada ngesimo sokuthi umuntu othile ohlangane naye mhlawumbe bekusupporta ube provide, ubambelele kuye, ungabusaba neyakhe impilo, uthola ukuthi uyowenza yonke into kunjani, manje sozogcina nje sowumuntu ovuma yonke into. Kanti mawunemali yakho uyakwazi ukuthi wenze izinto. Mawunemali yakho noma sifika isikhathi sokuthi uqale ibhizinisi elincane, uyakwazi ukuthi ukwenze lokho, ngoba ukubambelela kumuntu esikhathini samanje akusiyinto engathi yinhle. Akunandaba ukuthi usomabhizinisi onezimali engakanani, yiba nayo nawe yakhe imali, uqale okuncane okukhona, kungathi futhi ngoba ungena emshadweni afe amaphupho akho. Awangafi. Lesi sikhathi esiphila kuso manje akusona isikhathi somkhulu. Hlale ngizokuthiwa hey unkosikazi kanjani, makade unesifiso sokufunda ziqhubeze ukufunda. Makade uwumuntu onemqondo yokuthi wenze amabhizinisi, kwenze lokho ukuze
makufika isikhathi sokuthi uyadeleleka usheshe ubone. Lezi zinto oprovidwa zona kungekho ukuthi wena uyazenzela, ziyakucindezela ngoba uzosuke ucabanga ukuthi ngizophila kanjani. Kanti mawunakho ukuthi nami ngiyaphila, nami ngikhona, akuzukuba uzoba nobuhlungu benhliziyo, kodwa uzoba nabo ubuhlungu bokuthi manje sengizoqala impilo ngihlupheke, noma manje sengizohamba ngiyohlala endaweni ethile kade ngisuka kuphi. Asibuyeleke kwi-topic yomangwabe. Akuze ngithi umangwabe yoMayeni noMacele. Kuthiwa-ke in-laws cause problems in marriages. Between the wife and the mother-in-law, who is more important? They are both important because abantu abakhulu laba empilweni yomuntu, lo owakha naye une role enkulu empilweni yakho because manje usubheke phambili, i-future iqala kulo omusha oshada naye. Umzali ukwakhile ngezifundiso, if ebe umzali oright, ebe umzali okufundisa iqiniso, ukwakhe ngezifundiso. Mase kuthi lo wesibili oxhuma endleleni usuyaqhubeka naye nempilo ngoba manje sekuwokwakho osukwenza, elakho ikhaya, elakho umndeni, awuphumile ekhaya ngoba leyo ukuthi u-mother-in-law no-daughter-in-law or u-wife abazwani ayinhle leyo nto ngoba angazi ukuthi inazo yini izibusiso. Kodwa futhi-ke asikwazi ukuthi sicindezele abanye abantu ngoba bakhona abantu abakwi-situation enjalo, uthola ukuthi uma walapho wasuke waba nekhanda nje elinjalo, wangamukela noma mhlampe ukhona owayekade emthandela ingane yakhe, kanti ingane izongamthandi lowo, yena esebona ukuthi lo bazophila kangcono ngezizathu ezithile njengomzali, ngoba bakhona abanye abazali abafisayo ukuyikhethela iy'ngane zabo, kanti akusebenzi kanjalo. So lana-ke unombuzo obekwe uMakhumalo athi, bowubuza omunye umfundisi ukuthi indoda ikabani? Makuthiwa indoda akangeni-ke u-mother-in-law lapho ngoba uma akakwazi ukuthi indoda enganeni yakhe. Lo oshadile uwe usebenzisa igama lokuthi indoda, kodwa manje-ke ubangelani umuntu noma ubangelani lo bhuti ngoba umzali ungumzali, ngeke uze kushintshe. Lo amshadayo omunye asemkhethile ukuthi uzophila naye, sekuyikhaya lakhe elisha. Yini ngenzima namangazi, kodwa-ke zikhona izathu ey'mbili ey'ntathu. Kokunye kuyenzeka ukuthi ubhuti ekhaya kube wuye ohlakaniphile, waqeda isikole, waba right, kwase kuthi-ke bonke laba basekhaya sebebheka ukuthi ubhuti ubani uzosenzela ukuthi ngeke silambe ubhuti ekhona, kanti nobhuti naye uney'fiso zokuthi njengoba sengikhulile ngafika la, i-step esilandelayo ilesi. Mase uyafika-ke wena sowuyangena-ke kulesi step lesi esizolimaza-ke emuva ekhaya kosisi bakhe, kobhuti bakhe, koma bakhe. Uthola ukuthi-ke ngapha ekhaya banelist ukuthi bafunani, nangu ngapha no-wife naye uthi asenze ukuthi. Uma efika ngapha ebona ukuthi zinje kanti baphila kahle, ungazi ukuthi umzali onjani ongafiseli ukuthi ingane yakhe iphile kahle. Angisho ukuthi phela obhuti mabeshada bakhohlwa abazali, kodwa nje kimi akuzwakali kahle, akwenza sense ukuthi umzali uzohamba aye endlini yengane yakhe mayefika khona abe nomona ngoba ayifani nasekhaya. Ngisho-ke njalo ukuthi ningakhohlwa amakhaya. Lana-ke indaba ithi upastor wabuza ukuthi-ke ubani umnikazi? Akekho umnikazi. Into ebalulekile-ke ama-points abawabekile ukuthi kubalulekile ukwakha ubudlelwane obuhle
phakathi ka-mother-in-law no-wife. Lokhu kwenziwa ubani? Kwenziwa u-husband. Ngoba mawuzimisela ukuthi impilo oyifunayo ayibe nokuthula, hlala phansi nomzali usho ukuthi nangu ukanje kanje kanje. Lokhu ukwamukele. Nomzali azwisise. Ngoba bakhona abanye uthola ukuthi uma wakhe mayeseshadile ezwe ngathi umlahlile kanti akamlahlile. Sekufika isikhathi sokuthi naye akabe yindoda. Okunye ubhuti akabeke phansi unyawo nakosisi abathanda ukuhleba uthi lo uyilunga lala ekhaya. Anizi ukumkhuluma kabi, anizi ukumhlukumeza ngoba uyingxenye yethu. Ukuze ukuthi khona kwenye i-episode le show yenziwa uJames wakumbango, angisazi ukuthi ibizwa ngani. O-aunt babehleba ngomunye usisi, uwife ekhona endlini. Shuthi lo i-ex kabhuti wabo babe close naye. Bahleba beze beyifonele uwife ukhona. Ngathi mina ifamily enjani le? Shuthi lo bhuti lo akakwazi ukubeka igama lizwakala uma ngabe osisi bakhe bazothatha ifone phambi kankosikazi wakhe befonela i-ex bekhulume nayo behleka. Ngaze ayibuza ukuthi hayibo abantu abanjani la? Baze-ke baya-ke kule TV show ukuze-ke kukhulunywe leyo nto ukuthi benze ukuthi. Lapho badala. Uma kuyisimo esinjalo, ubhuti akadwebe umuqa ukuthi yo akuhloniphane ngoba singumndeni egcineni. Lo uwumndeni wethu, usisi wenu. Nizomhlonipha njengoba nathi sihloniphana. Ngoba kwenza isense ukuthi uzokwazi ukuhlonipha ubhuti wakho kodwa umakoti wakhe awumhloniphi, unkosikazi wakhe awumhloniphi. Umuntu onjani owawuthanda ukubona ubhuti wakhe ejabulile angazi. Who is responsible to ensure that there is no conflict between wife and mother-in-law? I already gave an answer to that. Husband okufanele ukuthi aqinisekise ukuthi kunokuthula ngoba uma enolaka nizophila kanjani nazi ukuthi uma akajabule. Siblings that are overprotective of you because you are family. Nakhona futhi lapho kuyingane zakini kumele zazi ukuthi manje ubhuti wethu ushadile and mayishadile akusezokufana. Kumele bekuhloniphe lokho. Since you are here to enter the family, only one person needs to make sure that you are one of them or you feel at home, husband. I guess it's nje kuziwa ku-mother-in-law no wife, uhusband okumele eqondise la ngaqondile khona. Uhusband okumele ukuthi ecorrect noma ngabe yini ngoba kuzoba khona izinkulumo, ngeke zihlale zingabi khona izinkulumo phakathi kwabantu, kodwa uhusband kumele ukuthi ame ukuze protect okungokwakhe. Ngoba phela wena manje mase kunezinkulumo sowufana ne-stranger, uyedwa kumuntu okufanele bese khonini lakho as a wife, uhusband. Mayehluleka-ke naye ukwenza lokho, asazi ukuthi umuntu onjalo usuke ekuthathelani ehlukanisa nabazali bakho, ezokuhlekanisa nakomunye umuzi, efuna ukuthi uzohlukunyezwa abantu bokomunye umuzi. Ngoba phela uma sebekuhleba sekufana nokuthi ukomunye umuzi awukho ekhaya, ngoba uma bekuphethe kahle uzozizwa ukuthi usekhaya. Hayi-ke intombazane seyijula ngey'ndaba zabantu. Ngale topic njalo-ke kubhaliwe-ke lana. Ukhona-ke usisi obhale incwadi, ngisalibonile liphepha engibhale kule incwadi. But lana-ke okunye kwama-points, it is important for the husband to notify his family, considering that they are close family, and uyofanele esho ukuthi nangu unkosikazi mhlonipheni, because in-laws have a tendency of interfering with
relationships, you'll find that in-laws are still fond of the husband ex-partner. Yes, I know that. Beze besho ukuthi hey wayenomoya omuhle, wayengeve phila, kuthiwe lona ispoki. Hey, kweminye imizi. So now if he's getting married to someone else and they already don't like you because they are used to the ex, they don't even know your character, your mistakes, but they are already against you because of the ex-partner and the relationship they had with the previous woman. Angazi ukuthi-ke iqala kanjani ukuthi lo osele akalotsholwanga, bamazi nje ngoba kwakuthandwana. Lo osekunezinhlelo eziqinile abamthandi, abamboni ukuthi uyadeserve, kodwa ubhuti usenzile istep sokuthi ngiyamshiya lo enazi isizathu, ngoba abantu abavele behlukana. Abantu bahlukana sezikhona izinto abazithestile, babona ukuthi angeke sifike ndawo, asingamoshelani isikhathi. Futhi kumuntu oshiya omunye mase eshada usuke vele efundile la ephuma khona, nalo wamtholile wase wabona ukuthi engaphilisana naye. Ake sithi nje i-relationship le e-healthy, kodwa u-mother-in-law uyinkinga ngezizathu ezithile. Mhlawumbe omunye ufuna imali yengane yakhe, omunye ubefuna ukuthi ingane yakhe imakhele indlu enkulu, omunye ubefuna ukuthi ingane yakhe yomfana ifundise lezi ezinye iy'ngane. Manje sesheshe yathatha isinqumo-ke ukuthi seyithatha umuntu iyashada. Kulunga kanjani-ke lapho? Ngoba angisho ukuthi mina alilahlwe ikhaya, abalahle abazali, kodwa futhi impilo ayiqhubeke. In such situations, the husband should set the record straight, because this will be cause of a broken marriage. The husband should set boundaries from the beginning. Once we have decided to build a home, we have to stand by that. The competition between the wife and mother-in-law is unnecessary. Sikhompitha ngani ngoba silingani nje ma usuphilile, ukhulile, nangu ubhuti usezwaba mdala, ukusho ukuthi nje lokho kuyisibusiso kuwena kukodwa, kodwa usamfisela ukuthi eye phambili ngoba usafuna izinto ezithile. Noma wawunephupho lokuthi iyona ngane le ezoshintsha impilo yakho. Manje umisa ijaha ukuthi ilungelo ukushada noma ukugana akusakujabulisi ngoba lezi ndlela obewunazo seziyalimala. Bakwenzelani-ke lokho abazali? Angithi masifunda siqhubeka nezinto esizozenza, sizenza sijabulile, sizenzela abazali. Hayi ukuthi umzali usezokubophela aze angafisi ukuthi wenza izinto ngoba une-list yakhe. Ngingasho ukuthi njalo nikhohlwe yikhaya. Manje sekunonkosikazi obangayo noma kangangokuthi abanye kuthi makushona umyeni bevele befike la basemzini beyifune zonke izinto, bekhohlwa nanokuthi lo bhuti ohambile uney'ngane ekufanele ukuthi iy'ngane zinakekelwe, ezinye ziqhubeke zifunde, iy'ngane zingalambi. Kodwa ngoba bebungekho ubudlelwane obuphilayo phakathi ka-mother-in-law no-wife, bathathe yonke into. I think ngizobhala phansi ku-comment section amanye ama-points because ngizizwa ngihlanhlatha indlela engikhuluma ngayo. Lo obhale incwadi uthe iphi incwadi? A letter from one of the viewers. I have a problem with my husband. Before it was my in-laws,
They don't like me. My husband hasn't supported me or comforted me during this time. What is even worse is that he has now joined my in-laws disrespecting me. He doesn't help me with the kids financially. It's like he likes the way they treat me. I have since decided to go home because it has become too much for me to handle. Have I made the right decision? I'm scared I will regret this and end up alone. Akulona iphutha ukuba alone. Ukuba alone akulona iphutha. But ukuba kwi-relationship ube miserable, iphutha lelo ngoba kufana nokuthi uyazibulala. Umuntu wesifazane, have your own money. Zama okuncane, zibone ukuthi ubalekile. Akhona lama groups ajoinwayo ukuthi uthole ukululekwa mawudlule ezimeni njengalezi, ngoba ukubuyela emuva kumuntu osekungasakuhloniphi nomndeni wakhe uyakubani. Uzohlala kanjani lapho? Ngoba uphume ngoba ucindezelekile. Manje mawusubuyela emuva ubuyela kwi-pain osuka kuyona vele. Mawuyinkinga yokuthi akukho right financial, zama ukufuna amatoho, uzama amabhizinisi. Ziningi izinto ezenziwayo manje eziletha imali. Ngisho imisebenzi le sasiyibuka siyidelele, kuningi. Amakhono onawo asebenzise. Okungenani yiba alone kodwa uhappy, unokuthula, ukunokuthi ubambelele ekutheni unomyeni kodwa inhliziyo yakho usuku nosuku iyafa. Inhliziyo yakho iyadabuka ngoba uzogcina imile inhliziyo. Awukwazi ukuthula, awukwazi ukulala kodwa unomyeni. Nje mawubizwa wena ubizwa ngoMrs bani, umakoti kabani, kodwa uyazi ukuthi uhleli la okunosizi khona. Mina ngithi i-answer la, women have your own money. Women do something about your life. Women do things for yourself ukuze ungabi kwi-situation la ubambelela kungasafanele ukuthi ubambelele khona. Ngiyaxolisa-ke ngihlahlanze kakhulu kule topic yama-in-laws, kodwa bekukhulunywa ukuthi ayagamanxa egcine sebulala ngenxa yokuthi baney'fiso ey'thile ngobhuti wabo. Sengiwabhala-ke ama-points kulaba abangakutholanga konke engikushilo. Please do subscribe. I-voice yami injena ngoba ngine-flow. Angazi noma I was slow or I was fast. Ngizozwa ngani-ke. You can share your experience if you have any, or stories nawe ozaziyo, because izinto ezenzakalayo lezi emphakathini yethu. Ngaphandle kwalokho, thank you so much for your love and support. I appreciate you. Bye bye.